mina kahle kahle into esahlanisa nalo ukuthi uzolena uzofika ashaya insango, mina ngiyabhema bese emva lokho ngiyamnika bese ngiyahamba kuphela. Asikaze sifike kwi-topic yokuthi sizokhetsha amafilizi, sizojola, sike safika-ke endabeni yokujola ngoba vele ngangifika ngokubhema. Mfethu uma uthi siyalalana mina nawe senzanani siyahlabana nje kuphela. Kusho ukuthi phela uthenga yona ngeqe insango. Ngiyakubuza sisi. Uthenga insango ngeqe. Angiyithengi ngoba ngathi kulo wathi wena ayikho inkinga no. Kubalulekile ukuthi ngiyasithola isixazululo senkinga yento enibhekene nayo. Kubalulekile ukuthi relationship yenu niyihloniphe, niyithande, niyinakekele. And ningavumi ukuthi kuhambe kungena wonke umuntu phakathi kwenu. Ngiyanibingelela sanibonani, igama lami ngingudala Mantifane. Next video take like that. Ngokuthi uyaqala ukubukela njengamanje ungakhohlwa ukusubscribe, like, phinde futhi share channel yakho ukuthi Mjolo Show. As I sit down, let me remind you that this show is proudly sponsored by UMJOL. You can register and bet using our promo code UMJOL. That is UMJOLO, UMJOL. Yona promo code okwazi ukuthi uyisebenzise leyo so that uzokwazi ukuthi each and every time ungena kuleya website yaka-EasyBet ubethe kamnandi ngendlela yesimanga. Then kwami khona ubaba esinaye sokhuluma naye just to find out ukuthi ungane la nanokuthi iy'nkinga zakhe zomjolo zihamba kanjani. Mntaka baba. So bhuti. Uyaphila qhawe. Ngiyaphila usenjani? Ngiyaphila mfethu Matifane ngubani qhawe? Oh. Usiyanda wagumede lona futhi. Siyanda Gumede phakathi wayo. Hey. Mina lo. Sibe nawe namhlanje empeleni. Sesinawe mfethu Shupho. Njengoba sizokhuluma nawe, uzokhuluma iy'ndaba zakho zomjolo wakho. Uthembe thina futhi ukuthi sizokukhulumela nalokhu into esingasikhulumele la. Take us through mfethu. Kwenzakalani sini? Hey. Lana bra wami lana ne-flop no-queen wami ne ebengijola naye. Sure. In fact ngisajola naye kodwa manje izinto wezenzekela ngakhona akusahambi ngendlela engibona ngayo right njengale eyenzeka. Plan bra wami lana lengane lena besinama-data nayo ngifika ingivale endlini sibe grand isantine nje kodwa manje isikhathi ayisanginiki. Angisenaso isikhathi sayo seyilokhu ngiziba nje even WhatsApp inokungibhuthika mangikhomenta ingilwise into ekanjalo nje. Manje le nto ngifuna ukuthi ngiyibize nje la icacise kahle kwenzakalani ngayo. Yabo ngoba manje ngigcina sengasashayisa kwenzakalani ngayo ngoba umuntu engimncanywayo ngisamthanda bra wami. Manje isitory sami silapho nje. Okay, so njengoba nobabili ninkantini ninako ukuhlala nobabili ninkantini then emva kwaloko mase niyajola-ke njengabantu abathandanayo. Hey bakanjalo. Mhlawumbe mfethu uma ngabe uzama ukuyihlalisa phansi ukhuluma nayo le ngane ethi inkinga ikeni. Cha ngoba yabona uma sihleli so-2 akubi nankinga ngoba siyayiflowela nje sikhulume kungabi na-flop. But then ungikhumbula kahle la ngiqale khona ukukhetheka khona. Sithi ngesikhathi se-Valentine ngoba sakhuluma ngakusasa ukuthi kumele sibonane then ngiyenzele vele iqiniso ukuyibonisa ukuthi ngiyayithanda. Ngiyavuma usuku lezithandani ngiyavuma kwa-grand. Ngithe ngiyabona ifike sengispendile lapho short. Imali ngiyisebenzisile ngiyayifonela i-answer makhona uma ngibuka i-status zayo zaku-WhatsApp. Hey ngibona ama-tattoo yabo engayazi ngithi ngiyabuka mfethu imoto nje ezipostile hamba nje ama-club lapha angazi mina ngihleli nje endlini umuntu akafiki yabo. Kanti uma ngikhomenta ngaleyo nto angitshela ukuthi ngihlanganani angasazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani yabo. And nokungibhuthika isikhathi esiningi manje ile nto engasazi ukuthi kahle kahle kwenzekani mina naye ngikuphi kahle kahle kuyena ngifuna uku-understand. So nje nge-Valentine uthenga ama-gift uthenga izinto uthengela umuntu ogcine ngafikanga. Imali bra wami lapho ish ngalimala. Wenze njani naye noma wena wenze njani
lezi zinto uyidle wena uma ukuthi izinto ey'dliwayo Eyi, noma uvele waduba wayilahla. ngidlile ezinye ngoba phela bese ngine-stress engingafiki yabo, ezinye ngagcina ngiphisa ngazo ngoba sezingicasula vele nje ukuthi zibe la phambi kwami, ama-present yini nani akafiki umuntu yabo. Manje ngiyabona nje ukuthi hhayi yona le nyanga inyanga nje ngithi eyithandani kanti mina ngala iyangilimaza. So kukhona konke azokusho uma efika la noma azokhuluma, yini wena ofuna ukuyazi kakhulu noma oyimisela ukuthi uma nihlukana la kube ukuthi uyitholile, ukuthi i-relationship yeni yaphi noma ufuna ukwazi ukuthi obani abahamba nabo because wena uyazazi ukuthi uphila yiphi impilo and akuwena lo bantu uvele ngamathathu ey'thombeni. Ngoba anginayo isijathu la wami and nemoto ahamba ngazo mina imoto anginayo nayo ngazi ukuthi kuba imoto anganayo and futhi akaze angitshela ukuthi mina mhlawumbe kuthiwa unomuntu onemoto angazi ngizwe. That's why ngifuna ukuthi ngiconfirme phambi kwenu ngoba manje masifonelana kuba khona iy'nkinga. Seniphushe mhlawumbe isikhathi esingakanani ngokuthi usakhumbula? Ngicabanga ukuthi last year ngoJune. Ngiqala Siqala ukuba ndawonye last year ngoJune. Hayi, inzima kakhulu-ke indaba yaphakathwayo. Unentombi yakhe akusibeke isikhathi bendawonye bazoqeda nje unyaka beJune wakulo nyaka. Bahlangane ngoJune ngonyaka odlule, yonke into ibihamba kahle, bavalelana endlini, bankantini, bashayana, isho njalo i-brother. Behamba kahle ona lonke, but izinto-ke zishintshe nje sekuzi-Valentine. La ubaba evele khona wabona ukuthi hhayi lo muntu angiyedwa, unempilo ayiphilayo eceleni and njengoba ephila le mpilo hhayi ukuthi ufihlile because uyaphosta kuma-social wakhe. It's just that uma engabe ubaba uzama ukuphawula ngezinto ay'bonayo usisho bese yamziba noma aphuthe. So ubaba ulana-ke namhlanje to-find out ukuthi kahle kahle kwenzakalani, ngekho eqiniseka nobani, elakhe noma ucushisiwe elomunye umuntu. Iloko nje kuphela ubaba afuna ukuthola. Uma kuwukuthi kumphatha kabi noma yena akakwazi ukushera nomunye umuntu masephuma kanje. Uma kuwukuthi kumele kuphume leya out yama-tattoo ayiphume phela ngisale mina ngiziphethe lapho because lo muntu unako ukufika endlini angibhekele mase ngiyakini. Kunjalo nje yabo. Kunjalo bra wami. Ngayindawo-ke mbukeli hlala la ukhona sizolanda manje sithi simbeke la sizwe ukuthi uyenzelani ngokukhulu kanje ukuthi athengise ubaba izinto ze-Valentine, ifike i-Valentine ubaba ayitshele yena amaswitani. Cabanga ubaba ayitshela yena izinto zakhe zonke baqeda bangada baqede ayisho Buhlungu nje. Sanibona. Njani? Hayi, uyamazi vele umuntu okuletheni, uyamazi lo mthipe, Sandeni. uyamazi, Ngiyamazi. umazi kanjani? Umngani wami intwana yami engasekhaya. Hawu. Ayisambane kumbule emoyeni manje. Ayisafani? Kanjani mhlawumbe? Hawu sengiyintwana manje. Kanti bese yini? Hawu ngesikhathi mina nawe lokho silala kanti siyintwana. Mfethu, ilodwa nje ungayisho nje sileke silala bese yintwana. Phela mina Uthini? Bekumele kwenzakaleni kanti? bethu kahle kahle mina nawe bekwenzakalani. Wona bufika endlini yami silale siheve sibe grand. Ngokulala nawe wena ucabanga ukuthi sesiyajola yini? Ngokulala nawe ucanga sesiyajola? Kanti senzani mfethu mina nawe? Ubungakubuzi ngani konke lokho before ukulethe la kule ndawo lesi kuyona? Inento engikubizelela ngoba phela ngisa-understand Ngithi mina ubungakubuzi ngani? awusanginiki isikhathi sami manje. Uzolethelani? Ngiyakubhalela ko-WhatsApp ko-Facebook awukhulumi lutho wena nami uyangiblothika ade ungithuba. Manje ile nto engibona ukuthi manje angimisa ngcono ngikulethe la ukuze sikwazi ukuyikhuluma le nto kahle ngoba nabo obhuti abantu engibathembile. Yazi uyabhayiza wena. Uyabhayiza ngempela. Bayeza kanjani wena mzisi igumdala? Uyabhayiza. Uyabhayiza nje ngempela uyangicasula. Ngokuthi nje ngifike sihlale sobo-2 kube nalokho ngicabanga ukuthi siyajola ngokukunika nje kancane ngicabanga ukuthi nje sengiyintombi yakho ukunika kancane since last year mina nawe ngoJuni lokho nje mhlambe nengane singavela lapho mekuthiwa nje ngishaya ngempela lento. Hayibo. Ubekunika spoon nje yami? Abeshaya spoon bra wami. Nosutamba manje. Engakazi nje condom Nosutamba manje. shaya spoon nje blind. Nosutamba manje. Ayikho into engizokhuluma nalo ngoba ungimoshela isikhathi angaze ungilethele la. First of all, bumele ukhulume nami. Kanjani? Uze ekhaya.
uyawazi ekhaya uyakujwayela ukungibona uma ngidlula ngesitolo ubungazi ingane ozokhuluma nami. Bakho bangifunda lapha ngakini. Ubungazi ingane ozokhuluma nami. Kanjani kuphi? Ngoba uyangiblutika wena uyangilokhunje emafonini ngiyarejecta nje. Ngiyakufonela ifoni asithe sengiyibone nje ilamadodo wapostayo namathathu ngazidinge. Yenzelani leyo nto leyo mfethu ungiviselana ubuhlungu mina ngithi ngikuthanda. Ngikunika uthando ngiyazama ukubonisa kodwa indlela ongiphatha ngayo akuyona le. Uma phela amajodo okhuluma ngawo manje. Cha nayi ipost yakho isikhathi sevalentine bangikhulume nawe kahle. Leyo nto angiphatha kabi namanje nje ayikahlali nje kahle mina. Awukucabangeke ngeyintombazane. Asithi uyintombazane. Ucabanga uyintombazane umfana akubize athi ngevalentine woza kumjondolo. Ngibizana kumjondolo. Kanti zasihlangana Ama-restaurant emangaka, amahhotela emangaka, iy'ndawo zingaka. Nala ipakazi bese singahlala nje egroundini nje sibeke kahle kube ngathi picnic uzongifanele kumjondolo cansi ngini. Ngoba le nto sayiplana before ifike ivalentine. Wawuvumelana ukuthi mina ngithenge ufuna izinto ngenze ngithini? yonke Ngoba phela into. ngiyakubona phela kusho ukuthi amandla akaphelela khona la kumjondolo wakho. Ubekuhlabelaphi ehhotela? Hayi Because khona. just like lofana akakuhlabi. Ukhona lo mjondolo wakhe lo bhedayo lo wakhona. Manje wena ufuna ukuthi Yes. Manje Ngoba into- vele besingajoli. It's not like besijoli. Ukuba besijoli bengizomtshela ukuthi wena usuyi-type yami ngoba le ndawo kuyona akuyona indawo yeko la mina engafanele ukuthi ngihlale khona bese ngiyenza nje ngoba ngimzwisa kuphela. Yena usebona ukuthi athathe advantage azongitshela ukuthi ngifanele umjondolo. Uma ungiboka mina ufanele umjondolo. Kodwa ungizwisile nje. Uthi usingane Liphi iphutha lapho bhuti? Liphi iphutha lapho? Alikho iphutha lapho usefuna umthande phela manje. Angithi wena yena uzwile wahlanya wathanda nawe phela umthanda. Angithandi. Uma ukuthi ufuna ngimthanda kuzomela asuke la ikhona. Okay usazoqhubeka umzwisile. Kuzomela hayibo akakhohle yabhayiza kakhulu lo. ufuthi Yabo manje wena sayiphinda le. uyagcina ungibona. Ngizomela ngishide ne-location. Ngoba usuzenza ngcono ngami ngoba nakusohamba Wena nabantu ungibona ukuthi ngingcono? enkulu. Ukuthi angazi ukuthi Wena uma ungibona usepaphisa ngingcono? sekwenza ukuthi ugcine sokhuluma nami kanje. Awusangi-respect manje sokhuluma noma kanjani. Okay uvumelene ukuthi uzoba naye ngevalentine athenge izinto aphuphe ukuthi uzofika Ngoba enkantini. Because ngizwele kuthiwa nenkantini nobabili. Ya angikaze ngicabanga ukuthi lena mina kahle kahle into esahlanisa nalo ukuthi uzolena uzofika ashaya insango mina ngiyabhema bese emva lokho ngiyamnika bese ngiyahamba kuphela. Asikaze sifike kwi-topic yokuthi sizokhetha amafilizi sizojola nana sike safika-ke endabeni yokujola ngoba vele ngangifika ngokubhema. Kanti mfethu uma nginingi uthi ngiyabona siyalalana bese mina nawe ngiyahamba. senzanani siyahlabana nje kuphela. Kusho ukuthi phela uthenga yona wena nge-great Ngiyakubuza sisi. Uthenga insango ngeqela. Angiyithengi ngoba ngathi kulo wathi wena ayikho inkinga no. Abanye wenza kanje wena. No, wathi wena ayikho inkinga. Ngingakudalela uma uzonginika nje ungakhokhi. Awu ngo-5. O5 laba. Wathi angabakhokhela ngithi Suthi wena uyadayisa wena uthando lakho uyalidayisa. wena ngeke uze uli-afford-ke noma kuthiwa ngiyalidayisa. Awu ngeke nawu nje Ngeke aze ali-afford-e kodwa. Angithi manje uyangifuna kuzomela upgrade-ke abe kule standard lesi engisifunayo otherwise awungi-afford wena. Oh laba Ayikho bakujwayezile nje. laba Nale bahambisa nto uyenza ngemoto ebona nasebhedlela benza ukuthi ayisebenzi. ngigcine sengi-upgrade mina. Nale nto ade uyenza nje ayisebenzi bingangisizi ngalutho. Ungeke lokubukelela kanti ngiyakho. Ngiyempela noma wena ubufona ngoba phela ngithi wena oyifunayo bengawena yena ofunayo entwana siyabhema lana awufuni uzoshaya i2. Phela mfethu yazi ukuthi inkanti Angithi wena mina nami ngiyibonene ngithi hayi Nkosi yami ngoba ngihlele ekhaya ethi angizwe kwena. Manje uvumelani ukuthi ubaba athenge izinto zevalentine embala ungasho wapi? Wazi kwenzakalani khona la angibiza khona athi ngoba sesibhemile usayothenga ama-Friday yabona nani namakoda lezi zinto uyabuya ngahlala ngaze ngahamba ukuthi washonaphi angimazi washonaphi. So bengeke ngicabanga ukuthi okay nale kwesibili uzokuphinda futhi bengithi uyakhuluma ngoba udakwe insango noma angazi kwenzakalani. Ngavuma nami ngayihambela ezami iy'ndawo. So kahle kahle yona sisuthi Okay, revenge. Hayi akakhohle nje futhi akakhohle futhi wakhetha. akakhohle futhi. Manje ngoba njengoba kubize lana ngibona lento yethu ukuthi ayilokhunja ayiziqondana. Yini wena odinga ukuthi ngizenze ukuze ubone ukuthi ngiyakuthanda njengoba ngangikuthengele vele izinto ekuqaleni. Ethi njengoba wawuphanda kwasekuqaleni. Namanje ngisaphanda vele. Ngempela. Ngoba ngiyifake futhi impilo futhi angeke ngiyifake. Futhi azi lento oyenzayo uzongikhatha nje
noRazo bangempela manje ngoba manje uzobukeka ngathi mina Hey baqedile-ke oRazo. Oh. Usuthola noRazo futhi. Uyena phela umuntu wami ngizothini? Ngoba phela uyena umuntu wami. Umuntu oyaziyo ama-restaurant angempela angithengele iy'ngubo, ngigqoke ingubo enhle nje ukubonakala. Wena sekancane ukuthi wena uJolanda Mashangana udayisa ngomzimba wena kusho Uke ukuthi. wangikhipha in out. Wacela yini wena ukuthi ukhiphe out? Mina ngize ngicela. Hawu. Mfethu phela mina ngifuna ngibuye i-reaction yakho ukuthi ukhuluma uthini nami uze wena ngenze. ungithanda bengizobona ngokuthi uthi hayi yazi ngesikhathi esingaka sihamba sendaweni enje. Ngicela ulunge. Ngibona ukuthi ayibonanga umfana engithanda uhleze ngikhipha out. Wena ayikho into yenza ngaphandle ukuthi nayo inkantina wentwana. Ufuna ukuzobhema. Ngifida inkantina nje. Into kade uyenza. Ufika bheme mase wena ubhema. Yazi lo muntu ombezela nathi uzomcasola nje. Cha ngiyakubuza. Awucaza ubuza umbuzo osimple mfethu. Nesilimaza kuthi singamajita. Mase wena ubhema. Uyangilimaza? Yasilimaza. Awuziyanyanyisa mfethu. Yasilimaza mfethu. Uyangiyanyisa. Umuntu uma ekuthanda nje kusho ukuthi kahle kahle kuwena nje uyini isilima mhlawumbe ubana ungenami Azi inkinga imoto. yini? Ungenayo imali enough leyo nejabulisayo. Bayangitshela mina abantu abangithanda ukuthi bayangithanda. Ufuna ungitshela ngaze ngitshela. Okay ngiyakuthanda ke. Uzongitshela la phambi Ungcono ungitshele phambi kwabantu bebukile bonke ngiyakuthanda ke. Ngiyangithanda ke mina sengiyalight Imani kanti ngabe nenze sexy aniphohlisana nokuthi I love you mama I love you too. Futhi akazange ngizwe ke suke edakiwe ke sex. Ngoba ngihlezi ngitshela ukuthi ngiyakuthanda. Akazange ngizwe nisho noma ngikhawula noma ngitheni. Ngihlezi ngiyithulele. Vele phela kufanele baqedile oRazo phela wena. Hawu. Ngiyaxolisa Baqedile oRazo. Angithi ngakho wena ukhetha ukuyenza ibhawana ngithi. Kumele ukuthi ngenze njani? Ne? Wena phela wena kushuthi igqe yakho sinkulu wena usangizwa vele. Ufuna Shuthi yasibhanqa kahle kahle. Pho ufunani ube ngitshela ukuthi ngimnandi Cha, ngiyakubona ukuthi- ngithi uhlanyiswa ile nto into ekenza uyi-type yami usemncane for la abantu abadala ongitshela ngabo. ubuye. Sene-future nje right mawukuthi lento seyilungisa. Wena? Awuyona i-type yami shame. Manje bhuti wami Ngeke singenza ngidlalele kanjani kodwa, ukuxazulula oh, inkinga yalosisi lo ngoba naku-WhatsApp ukhuluma lento ekhulumayo. Hayi mfethu mina bengiyitshela ukuthi intombi yakho manje uthi angithandayo. Okusho ukuthi uyangiphika ngale ndlela. Kodwa ngingasangambuza sisi. Cha, bhuti wami. Ngithandana. Yabo mfethu mina musungithanda wangempela to be honest nje. Awukushintsha ilocation ngeke ujwayele nami hlala endaweni eyodwa. Ngishiya ikhaya Ushintsha ngenxa ilocation. yakho uyophinde Uthola uyofeba umsebenzi futhi. wangempela. Hayi ngeke. Ukushaya nge-GTI into engizothi qhamuka le. Ngiyithathe kuphi uma uthi ngiyaphanda? Angithi ngiyakutshela Ngiyaphanda nje uyangibona. Uma usukutholile konke lokhu ungazisi. Uthi umfethu ngikhuluma nawe uthi uxayekile kubona emotweni because uyazi isikole. Akanamoto yena. Wena unamoto. Ngimhlonipha kabi lo. Akankaze nje ngize ngigibele phambi kwakhe. Uzothi naliphambi kwamoto yakwazi ukuposta wena. Akunamoto yeso Wena kodwa wazi mina ukuthi ngiyintombazane ngiyatshengisa ukuthi mina into uma ngiyenza uma ngiyifuna ngiyayithola. Ngoba phela wena unegqe Wena free. angithi wena awulona iphanda. It's not like ngi-free mina khona izinto engibuya nazo ubuye nawe uzidla ngoba uyabhayisa. Phela so ngingazi mina ukuthi usukuyithatha kulamadoda akube bengazi mina bengeke ngizithatha into zabanye abantu. Ngempela bengeke. phela ububuza ukuthi ngithathe ngithi hayi khuleka ntwana nawe uyazi ukuthi ngithola kanjani uthi hayi asidle. Okay, i-relationship ayikho. Umntwana beni biyaqhubeka yini? Hayi sengiyalayithi mafethu ubhayisa kakhulu lona. Azona mfethu ubhayisa kakhulu angazi ukuhlanyiswa yini. Usuhlala. Uchildish mfethu. Awukukhuli. Ayenziwa lento oyenzayo. Khuleni. Ngoba yabo Wena irade lokuthi uphule imizwa yami nje mina. Uvesane nje ukhulume nobhuti wami batshela ukuthi hayi ngizovesa ngiyilobole ntombazane straight. Hayi lento oyenzayo. Bengingakwazi ukuthi isifebe kanje phela mina bengiyibonela nje uKino Uzoshawa Grand. yona ke mase ngigoduka. Ngishawa bani? Uzoshawa yona obhuti wami. Ngiyabophisa ke mina mfana wami. Yabo nje bayane kubizile la isemthethweni leni into le. Ngempela ngemvume yaba. Ngemvume yabani? Wangitshela mina ukuthi kuzobe kukhona amakhamera la. Uke wangitshela yini mina? Kathi thina sengabe sikutshela wavuka. Phela hayi ukuthi azoyenza lehlaza lenzayo lana. Ngoba phela bethe uzokhuluma nami kahle hayi lento ayikhulumayo. Angikhulumanga nawe kahle. Ushid wodwa manje. Ima silungise lento. Sikhulume ke kahle ke. Buka nje ukhuluma kanjani. Cha ukuzongitshela ukuthi hey Johnny phela wena uyadayisa John nama Niger. Tshela uba uthi ngitshela nama Niger. Nanokuthi phela uyayitshela ukuthi uyintombi yakhe. Manje usephoqelile mase thola ukuthi awuyona intombi yakhe. Hayi cha uyangiyanyisa Kodwa futhi nawe wona azi mfethu, uyangicasula. June, Shaya July, ngalesichathweni. Hayibo. Hayibo. Uyahlanya yini lo? Usubhemile yini wena? Hayibo.
Ubhemile uqalile Ukhuluma ukubhemile. noba kanjani? Ubhemile. Ukhuluma noba kanjani? Ukhuluma noba kanjani? Vele Ukhuluma noba kanjani? Ngiyabuza phela. Njengama-Nigeria kufanele wenza kanje. Aqedile nje uzokhuluma nje noma kanjani. Kodwa mfethu June, July, August, September, October, November, Yonke December, nje sihlabana 9 months yonke le. February, 9 months. Uzosikhipha ngesisu mhlambe wena. Hayibo, yahlanya Ngizokushaya yini yona lo? yazi. Ngizokushaya yona. Yahlanya yini lo? Ngizokushaya Mhlambe nje yona. uyayikhipha izisu. Ngizokushaya yona. Mhlambe ikhipha Ngizokushaya izisu. yona. Mhlambe Ngoba ikhipha kungenanhlanhla izisu. ngoba isilimi. Inhlahla yani nesifebe. Usala uyiphala uyizosala uyiphala lelo yilona yazi. Kodwa mina ngidayisa umdidi mina. Mina ngidayisa nje ngomzimba. Ile nto izelela. Futhi mina nje Ile ngami nto ngifuna ngibizele imali yona zabantu mina. Ile nto ngibizele Cha, yona. angaluthe wena uthenga sijoli Ngithi ile mina nto nawe. ngibizele Wena yona. uthenga sijoli mina nawe. Uthe siyintwana futhi nje siyahlabana sihlukane kanjalo. Ngiyabuza ukuthi ile nto ngibizele yona la Ngicela siqhubeke-ke nokuhlabana-ke Eh? singalokho siyikhuluma into eningi. Angisafuni. Ngobani? Hayibo, nazo ngibhedela umuntu Ngobani? Njengoba suneqhe enkulu manje usafuna. awukwazi awuneli uyagwiliza nje. Yilo nto inkinga. Kufanele phela inkulu. Njalo Noma nome bami wena manje nobaba usafuna bami. ukungena noma ugwiliza? Yangcono khona ngichamele khona-ke. Hawu Nkosi yami. Ezozilathi silima bo. Abaqedile man yazi. Ngiyaxolisa mfethu yezwa. Ngiyaxolisa ukuthi uhambe ukuze kufike la nanokuthi Bavene Uzongicamba la uzongitshela ukuthi mangayitholi intwana yakhe intwana yakhe. Manje ngayitholi nje into enifunayo vese nicabanga inhlamba nje ekhanda. Ngathi manifeba nicane sifeba sonke. Nangizoyeka nini ukufeba uyafeba vele. Ngeke ungitshenge ukuthi mina ngispend into zami nge-Valentine ngithenga yonke into ngithi ngibekela umuntu engimthandayo. Usisi wakho. Uthi uyafika ngiyabona ama-poster ama-tattoo. Yini nani. Uhlangana naphi nempilo yami? Ngiphilela wena. Angazokudlala futhi njengoba ungidlala nawe. Uphilela mina. Azazokuqeda futhi nje. Azazokuqeda futhi nje. kodwa kulezi manje usuyazi ukuthi awunayo intombi. Kushuthi angisenayo intombi kumele ngiqale phansi nje ngifune umuntu. Intombi uke waba nayo yini? Angisanayo intombi. Ngiyangixola ukuthi ngaze sihlabana isikhathi eside kanje. Kanti umuntu asijoli nje ngitsho ukuthi phela enjoya nje kumnandi. Ngiyaku-enjoya ngeke ngasho ukuthi ngiyaku-enjoya ngoba ngihlezi ngiy'thulele nje. Azi ngiyabonga usize lafika lo suku sengizokwazi ukuphuma kahle. Hlezi ngitshela abangani bami ngithi uzophuma kanjani lo guy ngoba njalo ubhize engixinile emafonini. Blokha ngala ufona ngala ngiblokhe le ubuya ngale. Yawu lesicelo. Hayi sengiphumile kuwena wangempela-ke manje. Sine. Ubhilisi mfethu into yemanje seniyazana iqiniso kwethu. Kodwa phela Ngimoshela isikhathi shame. Hayi ngimoshelile isikhathi. Hamba ofela isikhathi sikushiya vela modayisa wena lapha ama-Nigeria kulindile. Kule fotolova bayazi loo nto ukuthi wena nje. Siyekele ile nihlama lezi elacela nkothi ngoba into engayindawo le. nginothenda Vele udayiswe inkanti. Hayibo. Ngisholo. Asula nje indaba le. Ukwazi ubona ukuthi nganani nge-height? Hlangana wena nalokho. Mhlawumbe sengayela abantu abade kunawe. Kufanele vele iqhe yakho usumushakele. Cha ukuhamba bahle sengihamba. Usumushakele. Ngoba niyangibhedela nobo too much. cha angithi Ngoba sesiyaphuma kwi-topic. ninja yami phela ngithi bino-5 Siyaphuma kwi-topic. nginothenda ngenda ngihlale mjombo Lo uzovuma vele lo. Eyithanda lento. Ngibhadela yona bathi ngoba nayo shuthi nayo. Eyithanda lento vele nje uyahawuzela kumanje nje. Yazi. Sengihamba. usephumile phela kona ibrother Ayikho yazi lento ngiyanginyanyisa. Sine. Ayikho indaba yeni. khuluma nawe Ngoba yabo wena ungijwayela kabi wena. Hayi. Singalinge size sihlangane yangizwa. Ngokuphinda vele nje. Ngithe singalinge. Yazi lethi zobuqalekile wena lapho uzofika kumina wena kuqala. Khohlwa ke yabona Nigeria oshoyo. Uzophema. Lona ezongiprovide Uzophila ngiyezwa. ubheme kuphi? Yangizwa yini? Ngithi lona ezongiprovide yangizwa. Wena basazokuhlaba. Uzosinda ukuthi lenyawo lifike lapha. Lo zenzihlanya la. Ngithenge light. Nawe ngicacisa. Manje lo wa5 wona usafuna okugcinana siphinda okugcinaka. Siphinda okugcinaka mfethu. Yahlanya lokho nje lokho lengane njani ahawuzelela kumanje nje lo yahlanya. Mfethu kodwa bengincanywa lengane bengazi nje. right yabo small right Ngi right no inkinga yila mahlangana eRobben imali. Kodwa mfethu wena uyaziyo nje yami right
Uthi imnandi bra uthina mfethu. Ngisho ukuthi ibi-right, angithi beyishayisa wena. Wafethu aphe bengelo ngiyiphindelela kanje ngoba behlabana trend vele ku-trend nje yonke into. Kodwa manje angidisappoint indlela enza ngawo mfethu. Hayi no, jayami uzoba strong. Ake kodwa ngoba kuwona kuphela amantombazane ngisazoyithola mfethu ezongithanda. Hayi na. Kulungile bafethu. Senayo. Khona okay, I know. Siyakhompoza-ke manje. Egumede. Awuthi 5 lapho. Ake la lento lenza ijokes bafethu ibuhlungu bafethu kulento kumina phakathi. Ngibonayo boy. Ngiyadlala ngami. Masibona. Kodwa bami othi nizongisiza Awuthina. Masibona iy'ngane. Kulula ukuhlaba ley'ngane boy. Iba no-5 nginawo u-10 boy. Njayami. Ngena la njayami. Bafethu ayikho mnandi lento bafethu ibuhlungu bra wami lento. Yo manje yabona nje ngiyagowa. Ngiyagowa mfethu. 9 months uhlaba umuntu ongasiyena wakhe. Hayi, Yabo. kulungile bafethu. Baba yini, siyabonga ukubukela kwena kuhlangane kwethu elandelayo.